Bengithi angihlole la ukuthi ngoba sengiyifakile imali yokuza. Kusasa vele ngizobe nginawe. Khululeka muntu wami. Ngizofika noma kanjani. Yini ndaba usangithembini kanti? Akusiyikho ukuthi angikuthembi, sekuyikho phela ukuthi sekunesikhathi eside sagcina ukuba ndawonye. Ngikukhumbule phela mina. Ngiyakuzwa kodwa nje namanga. Usujaha unhle umuntu ecijile nje kuphela. Hayi, ukufaka into ecijile sekuyoba ibhonasi. Engikukhumbule mina ukuba nawe. Sesiside phela lesikhathi singabonani. Hayi ngiyakuzwa. Kanti-ke futhi into ecijile-ke ikhunjulwe yimina kahle kahle. Aha, sukanini madoda. Sesiside lesikhathi singabonani. Komele sibonane. Ngiyeza nakanjani kodwa kwamanje-ke kusamele nginyakaze. Kodwa-ke ngizoqhamuka sithando sami. Ube right khona nala ngijaha ukuya khona. Hayi, ube right. Awu. Nkosazana. Sawubona. Yebo bhuti njani? Hayi ngiyaphila. Ngingeza kuyona ukuthi ingelosi injani? Hayibo ingilozi. Hayi. Nkosazana, kuthe uqhamuka lapha ya. Ngayitshela ukuthi hayi sengifile. Ngaze ngathi kuyincikida ngoba phela kule ndawo ngiyaqala ukubona umuntu omuhle njengawe. Ubuhle bakho obengelosi. Iyaphila kodwa ingelosi yami. Awusukane madoda. Ngiyaphila bhuti noma ngisadidwe nje ukuthi uthi ngingilosi yakho. Ngingilosi yakho sona manini. Hayi, ungadideki. Ngiyazipha phela nkosazana. Singabafana sakhula ngakho phela ukuthi sasiyisisele intombini. Njengamanje ke nawe usungowami. Asikho isidingo sokuthi uzovume kulokho. Ehhe. Uyaphila kodwa. Ngiyaphila bhuti. Awu, ngingathanda ukwazi igama lesithandwa sami. Hayibo bhuti usungibiza isithanda sakho kodwa angazi ngisho igama. Hayi, khohlwa yilokho dali. Igama lami nguZama ngowamasondo. Ngabe ubhuti yena uba? Igama lami ngoNdumiso kaQwabe. Bathi indoda emnyama kwathi ngemnyama ehloni noma sebeyithengela iCarolite bethi izoshintsha kanti lutho. Kuseyiyo leyo nsizwa engaxabani namuntu onto. Kanti wena othi uxabene nayo uyafana nokuthi noma vele ixabanele wodwa. Awusukane madoda. Hayibo bhuti asuyibongela nje yini? Hayi, ngiyinsizwa yomZulu phela mina. Uma uyinsizwa yomZulu kumele ube nazo iy'bongo zakho ezithi wena. Ngithe angisondele eduze kwakho dali, ngizokutshela nje ukuthi umuhle. Futhi-ke ungaba muhle kakhulu uma ungaba seduze nami. Simuhle noma ngekho eduze kwakho. Hayi, nkosazana, awungizwisisi kahle. Mina ngiqonda ukuthi kahle kahle yonke into ingaba yinhle kakhulu uma ukuthi mina nawe khona esikuhlanganisayo. Ayi mina ngikhathele kakhulu umjolo abafana sebedlala ngami kakhulu manje. Wena unayo yini umuntu kanti? Nkosazana, ngelosi, ngabe ngiqamba amanga uma ngathi anginaye umuntu. Nginaye vele umuntu engithandana naye already. Manje pho yini yini oyifuna kumina? Kahle kahle inkinga yami ukuthi angikwazi ukuqamba amanga. Ngikhuluma iqiniso nje kuphela. Nginaye umuntu engithandana naye njengamanje. Kodwa futhi nawe sengaba isithandwa sami. Siqale ngokuthi sibe abangani bese kuya ngokuya. Ngaqala-ke lo bhuti ngicela uphume kimi mina nginabangani abanele. Kahle ngolaka. Angisho kabi. Futhi ngathi nale nkulumo awuyizwisisanga. Into engiyifunayo la mina kuwena ukuthi sijole ngathi asijoli. Uphinde futhi ungaziseke ukuthi kwakhona nje la endaweni ikuphi la kumele ngithi uma ngihamba khona nawe ngibheke ukuthi ngihambaphi. Angifuni phela ukukuqhatha nendoda yakho futhi angifuni nami ukuxabana nendoda yakho. Mina-ke ngizokutshela nje ungabuzanga ukuthi mina ngiwakashisuthi even nentombi yami yakhona. Mana-ke ngiqonda ukuthi ufuna simama friends with benefits. Nkosazana, angisho kanjalo. Kodwa futhi angeke ngisho ngeke ngisho ukuthi uqamba amanga ngalokho okushoyo. Angisakutholi. Mina uma ukuthi ngiya-enjoy ukuthi wena ube ngowami, kungenzeka ukuthi nami ngigcine sengingowakho wedwa. Futhi bengizocela ukuthi uhambe ngoba njengamanje uyanginyanyisa. Wena into ofuna ukuyenza nje kungiphosa into ecijile bese uqeda ukuphuma kanje. Hayi lutho. Ukuphosa into ecijile khona ngingakuphosa. Only if kuwuwena ovumile. Ngeke kube impoqo. Ngane kwethu, ngiqashe ngapha mina kwaSipho. Sengingathanda ukwazi ukuthi uma ngifuna ukubona wena kumele ngiphithizele ngakuphi. Bhuti, ngizocela ukuthi uhambe noma uzofuna uze kuhambe mina. Hayi buka phela lalela. Cha, musukuhamba. Nkosazana. Sithanda sami. Usakahle kodwa. Ya ngikahle. Yikho nje ukukhathala okungathini engingakwazi ukuthi kuqhamuke. Hayi, ungakhathazeki. Cabanga ukuthi masugezile nje uzoba right ube umqemane. Ya, mhlampe kunjalo kodwa ngicabanga ukuthi engathi ngingaqala ngokupheka before ngigeze. Kodwa ngizoqala ngokugeza before ngipheke. Abuda nawe avuyivile. Angithi ukuba uphekile nje ngabe manje sengiyageza manje. Ukube ngipheka kahle, ngabe ngihlezi ngikuthokozela ukupheka. Hawu. Manje-ke ngishaye udaka lodwa. Ya. Manje-ke ngishayela udaka. Ngiyakuzwa. Hey maphela, manje hayibo. Uyakhumbula Uyakhumbula ngoba ngangisebenza eThekwini ngihlalela ngakhona 5 months back. Yeah. Ngangisebenza kule nkampani leyo Khandobenda ngisho. Ya ngiyakhumbula dala. Mhm. Basiphungula emsebenzini ngenxa yokuthi babethi amasenja asehlile yabo. Yeah. Njengamanje ke namhlanje ekuseni ngithole ucingo oluthi ena Monday angibuye ngize emsebenzini. Hawu. Iy'ndaba ezinhle phela lezo dala. Shenze. Manje indaba efana nemali yerent, imiqasho, ukudla uzoyimisa kanjani? Ayikhululeka yonke into i-right lapho. Bengukhokhela umqasho ngoba khona iy'nto zami phakathi njengombhede, ikhabethe, nefriji nokunye iy'mpahla lezi engaphakathi. Imali yokugibela iyona ebesingishodela kodwa ngizamile ukuyiboleka kudadewethu ngiyitholile futhi. Hhayi, kungcono-ke uma kanjalo. Awusukele madoda. Ya, sekuyikho-ke nje ukuthi ngizobe ngingasenantombi phela mina wena mase useThekwini. Hayi bo, kanjani? Noma sengiseThekwini ngizobe ngisayiyona intombi yakho nje. Kanti futhi sizoyenza indlela yokuthi nawe udame uvakasha khona ngale Thekwini. Nanokuthi nami ngidame ngibuya-ke. Sobonana kahle. Okay. Ngizwa kahle. Ngizokukhumbula-ke kodwa mina. Mina ngijabulisa yikho nje ukuthi izinto seyizoba back to normal. Ah, madoda. Njengoba nje usezoba nentombi esebenzayo. Awusukeni madoda. Awusondele lapha. Sondela phela, hawu dala, hawu bakithi. Sawubona Sipho. Oh, ya unjani mzami? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Mhm. Ngize kumfana othi ohlala ekhaya kuthiwa uNdumiso waqwabe. UNdumiso Qwabe. Hayi, ukhona yena. Kodwa ngibona ukuthi isikhathi esihle ukuthi ngavakashelwa umuntu wesifazane njengamanje. Indaba uqhathisile yini? Hayi, angeke ngisho kanjalo futhi angeke ngiphike. Usho ukuthi phela ngiqinisile-ke uqhathisile nomuntu wakhe. Kodwa phela ngicela ungisiza ngicela ungibizele yena. Kunodaba oludinga ukudikida and angeke ngikwazi ukuhamba la ngingakhulumile naye. Hayi, mawusho kanjalo awumelana-ke. Sayombheka. Oh, bafo, kunjani? Hey, uyakubiza master. Hayi, kulungile mfethu. Awumtshela ukuthi ngiyeza. Hayi, ngizomtshela. Eh, Dani. Ngicela ukujika la eduze, ngakho kuthiwa ngibiza amasende. Awu. Kuyangithokozisa ukuthi ngiphinde ngiyibone ingelosi ngalawa amamehlo. Uyaphila kodwa mama? Ngiyaphila. Ngixolisa ukuphazamisa nomuntu wakho la ngaphakathi. Hawu, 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 akusikho ukuthi nomuntu ukuthi nje khona ebengisakuhlanganisa. Awungachazi. Kodwa-ke ngithathekile-ke indlela obungidlaladlalisa ngayo kanti futhi indlela oyiyona. Ah, ongangiphathi kahle le ndaba le obukade ukhuluma ngayo yokuthi ufuna sibe ama-friends with benefits. Ayi, mina ayingiphathi kahle leyo nto leyo. Okunye nje okungichazayo ukuthi awungixhaphazanga ukungitshela ngezulu nomhlaba. Esikhathini samanje bengimdinga umuntu wesilisa ozokwazi ukujabulisa imizwa yami. Ngathanda futhi ukuthi wena waba straight to the point. Ngiyavuma Ndume. Yeah. Akusikani madala. Ngiyavuma Dlani, ngizokunika isithelo nawe unginikeze ipayipi lenjabulo. Akusikani madala dali. Ngiyavuma sibe ama-friends with benefits. Hayi, ngizwa kahle. Hayibo. Angisazi manje lo mfana kanti unjani bakwethu? Hayi. Awusendleleni. Ngiyacela musuhamba. Wazi wenza isilima wena. Wazi musuwenza isilima. Uyenza kanjani into enje? Akusiyo lento Hayi, ayiyona into engicabangayo. Ngiyacela ungahambi. Kahle kahle ngoba uhlala la yona umkhuba yakho egilayo le. Akukho Yena kanjani? Qhubeka nentombi yakho, ayisho intombi yakho le. Qhubeka nawe uye phansi ke mina. Umuthi manje nginawo umuthi nawe ngiyadlisa manje nginawo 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 umuthi manje nginawo umuthi nawe ngiyadlisa manje nginawo.